ngingosandile wakantambela emzini wenkosi enkulu unyazi lwezulu kuthiwa isenhlanhleni eMgungundlovu. Abadala ke babethi seyidini kodwa unyamandala wayethe isembeni isikhulu ayibonge inkosi. Simenyiwe uthando lwenkosi enkulu yasePheni lokuphakama unyazi lwezulu izihlobo zami ezinhle enkosini. Phakathi kwaleli khaya laseJohn Vett sizodumisa unyazi soba bazokukhulumana ngoba singabantwana bakhe. Njengoba silapha sihlukene semkhakha emini khona lesilisa khona besifazane. Sinentubo ey'fanayo emzimbeni. Cishe umehluko uhluka kancane masecaca ubulili ukuthi owesilisa noma wesifazane. Uma ngathi ngibale zonke iy'ntubo zakhona zenyameni ungayibala zonke kodwa khona ngeke usibale noma usazi igama lasethuba nembeza. Nembeza noma kuthiwa uyahlinza basithiwa abakhombe nembeza ukuthi kunjani abakwazi ukuhlinza ngeke baze bakutshengise unembeza ukuthi unjani umi kanjani. Unembeza uyinkinga ngoba uyinkinga bonakali kodwa futhi uyinkinga ngqondweni kalula. Nabo abazokuyiqoba basuke befuna ukugcina okubi. Isikhathi esiningi abenza okuhle kodwa basuke benqotshwa unembeza ngoba unembeza kwenza ukuthi umuntu ethini. Bonke abalapha phakathi kwaleli khaya njengoba besho umfowethu uZindela banqotshwa unembeza ukuthi kufanele bezele batshazwe inkosi unyazi lwezulu. Njengoba silapha silisha ngathi unembeza singavuma ukuthi usinqobe. Uma ngabe uzazi ukuthi necala uvuma ukuthi unecala. Uvuma ukuthi besiphatha umthetho ngomshumela akazokutshela noma ngaphansi kwamthethwa akazokutshela noma ngokukhola akazokutshela noma ufunga kusayidi lesinqele. Ezolakithi khona insizwa nje indala siyazagxoxa kodwa ngizobisho ngoba ngizoniyazi. Kodwa zangakithi insizwa cishe bayayazi futhi. Yahlasela isifo sokuqonya isisebenza. Yazi asisuka kubo yayoqasha isobani kunelomshinthiso sabantu labangakithi. Yayohlala khona la yenza khona yonke imikhuba yokuqonya. Kodwa okuhle ngayo
aphakamile. Yasikhokhela yona, yasiyakhela kancane kwabanjene ngoba izaza safanelekile kube phansi kwabo. Ngabe mina nawo mangisa sithi solo ngiyakukhumbula lokho bese ngiqhelanisa ngingakwenza ongafanele ukwenza ngoba ngathi ngisebenzisa sidla nani. Insizwa zaseMaritzburg noma zaseGungundlovu inkosi iLanga kakhulukazi yayizikhonze kakhulu. Ngolinye usuku kusenziwa nasemkhakheni kuthiwa yakashintsha imjiva itheza abamhlanu. Ilokhu ibuza kodwa abafana babaseMagungundlovu abakangeni yini uthathapha sabakangeni. Emva kokuhamba kwesikhathi yenza phuma inkosi yathi sabangenani. Nathi sasihamba sube umgidi yathi athumele insizwa kaMkhwanazi ukuthi ayihambe yobabheka egcawini. Imemeze noma ngathola yedwa ungenani ilwini ezikude. Ayazi ukufuna. Yabe sibuza ukuthi engabe sebakuthola laba befuna. Njengoba silapha ke singabafana baseGungundlovu sisofuna indlela ekhaya sifuna. Lento zokukhuluma ngayo inhlobo zami ezinhle enkosini. Zathi mayifika insizwa zaseGungundlovu zayingena ngengoma phakathi komuzi osephakamile. Kodwa inkosi iLanga yenza ukuthi ayikho le kunensizwa engekho phakathi kwazo kunengalikhona. Yathi driver wayo uDlangisa yathi asigibele la imoto bese siyahamba. Yathi ishayile khona kwenye kwabo M3 yenyuka zathi eGungundlovu. Kwayakazasho ngaphuma isibongo salesizwe. Yakazasho nkosini ukuthi ayisahlali kuphi sihlale sobantu. Kodwa yeza le moto ibisangweni yathi ilokuza yathi imoto yobaba nje sesizulwini. Wabe kwasezulwini wabe khona endlini yakhe obevula wathi yamfana kaSibani uhlalele lapho umhlangano usungene ephakameni umhlangano kaJulayi awuzile ngale mhlanganweni wathi baba ngesaba ngisathi solo ngibanjwe isolo konje mina nawe ngamzoshini seyithi inkosi thatha into zakho zokholo sihambe sithi nosiphakame ngoba uNkulunkulu uyafuna yabe iphuma inkosi eflathele yonke into iyahlala yalungisa lesiza ngokushesha imvunulo yayo yayifaka ephakamendeni yasuka yovula ibhuthi imoto yenkosi ukushembe bakuqala benkosi akabheke ibala lamuntu abhekiswa nosamuntu uma ngabe kuthanda thanda nabathunjoli nabathunjani izwa lokuthi lona nkosi phekisela ukushembe ngoba azi ukuthi unesolo kodwa uzogibele emotweni yenkosi namhlanje abukusiphundu senkosi wabe sengena emotweni yasiyahamba imoto ithayibele entry kuthiwa yahambisha amabhambu kuthiwa babeze bavimbele izandla benze ukuthi amakhanda abo ongene kashesa sandleni ithi inkosi kufanele sibanibani uyayibona imoto ukuthi ihamba kanjani uthi yebo nkosi ngiyayibona ukuthi ihamba kanjani uthi baba ungathi khona udinga ukushawa amabhambu ithi izono zakho ayiwe uma ngabe kuhamba ngokubhayiza khona uzokudla izinto zesele inkosi usebenzweni